Bishop wethu wena sibona sibahle kanje nje hayi uyasupporta lo baba. Ngiyabonga. What 6th? Women's League, Youth League, Daniel's House, EVD yethu esiphila kuyona. Command Polo B, wena ngubhuti wami. Command uDlodlo. Ngiyabonga kuwe. Kodwa silutho ke sonke 60 ngaphandle kwakhomanda omkhulu iPhehlelezi. Ngisho ngathi wakunjani baholi bami. Namhlanje sinanethuba lokubona nje ukhanyile sasihlezi simbona ko TV simbona. Volunteer we-MK yasithwala leya ndoda ngisho kunjani le singayithuka simthuke benjani umkhulu kodwa ekugcineni always come through for us umkhulu ngalokho ngiyabonga namanje ngifuna ukwasho ndoda ketelezi kakhulu ngifuna ukukhuluma ngaleya ndoda bese iyasukuma bafowethu uma ngabe wakabane moto noma kamakhelwane uyibona izinja ezinoma kakhulu ziyahlala phansi kwayo uma ingahambi zichamele futhi once yaqala yahamba zayikokotha already kodwa ngeke ngaphansi kwazo ayisana eThekwini bafowethu omama ukuze Women's League ziphile 160 imembership ye-MK bamdeliphile from kusukela kuma-election thina abantu abajoyina umkhonto wesizwe asijoyinanga isigodlo saPhehlelezi isigodlo sakhe life yakhe leyo uze we-MK ngaphethe mathambo ephethe isignesha i-membership therefore asikwazi ukudruka isitshele wena ekuseni ukuthi ngenkinga noPhehlelezi 160 sizo-embrace ezosukuma ekhuluma ukuthi i-160 bafowethu inama-program manje wabona i-160 iyile kuma-election from 7 wards abesemashobha aPhehlelezi ukhuluma nge-material yekipa ukhuluma ukuthi adlala amavolontiya e-election yilo wantwana so kuyoba icrime-ke kuwena mesiko omunye uvuka ibambe athi kuwe hayi uvuka ibambe we-inhliki uvuka ibambe ngokwengqondo afika athi kuwena ukhethelezi ukuthi uself-centered lo muntu unenhliziyo embi yena udinga wakundlela niyomhlanza emanzini angcono abuye eze kwi-MK unolimo olubi yakha angikusho lokhu ukuthi i-membership yonke yala i-160 ukhethelezi akafuna esikhundla ukhethelezi akaligi akazayibize ngamuntu whatever anayo when it comes to umkhonto wesizwe uyasihlonipha sonke la iwadini akekho ngamphikisa bangithi 160 ijenje uDetelezi wangikhulumela uPolo Bay ngibonga ithuba engilinikwayo umndeni wakaMkhize umndeni wakaNdaba sizothi dudu singakhohlwa lokuthi
Siku-memorial service. Singapolitika but siku-memorial service. Isikhathi sokupolitika sizosibona. Uma kufanele sinjani sipolitike. Namhlanje sizonjani sizoduduza. Engizonikhumbuza khona ma-comrades. Kwipolitika ngivelanga ngavuka ngangena. Angaze ngijoyine ANC, angaze ngijoyine EFF, angaze ngijoyine DA. Ngijoyine EMK ngoba I believe in Jacob Zuma. And nginale hope yokuthi nobaba la khona uyakholelwa kumina. No matter what you try ukuthi maybe bam-expel Kethelezi, I don't think it's possible. Isimanga sami silana ngizwa bejoka la leaders wami bethi hawu sofuna uba yikhansela lalelani ma-comrade. Mina i-MK angifune sikhundla. Konke engikwenzayo wonke umuntu ofika ngqongqozela ku-ofisini lami ngiyavula as long ngikhuluma ngo-MK. Ngimsiza. Ngikushilo kulo ukuthi bomama kuthiwa lento yena ayikho. Mina ngizoyenza ibe khona mina. uNkulunkulu ungiphile amandla ukuthi into noma kuphase ifile mina ngiyayivusa iphile. La e-160 kwathiwa akho MK ngangena. Ngathi mina yabona le khansela iyangena kwi-MK la. Ngathi if it means kufanele kuthengwe ikipa kuthengwe lonke ama-comrade, I will do that. Isimanga sami silana. Ngalesikhathi singakawutholi u-2/3 majority. Ukhethelezi bebengaliboni iphutha kuye. Bebethi uma bekhala ngala ngigijime mi Thathani bakhale ngalami. Why manje sesibheke ku-2026 yini leshisa abantu ezicatshulweni? Ukuphi la ngibaphazamisa khona? Angithi sithe asipolitiki. Ngiyabonga bafowethu lo nithi nimbone TV uComrade ukhanyile. Cha ngimcinge ngaze ngamthola. Ngimthatha njengomfowethu. Lalelani mayizongena ku-MK uyangibiza. Ungibizela eThekwini sihlala phansi ngiyakhumbula sasihleli eMcDonald's sihlala phansi uthi lalela ndoda mina I believe in you now you believe in me tell me kwenzakalani la ngathi nale cela ungithenge ngena la what are you sure ngathi ngithe kuwe ngena la wathi ayabona kwethu ngoba kusho wena ngizongena. Ipolitiki lalelani ma-comrade ningizwe lento ngisho la ijulile. Ipolitiki it's a dirty game. Namhlanje bangakudlala isi-dirty game uvuke kuthiwa ureyphile wonke umuntu akhola ebhilile. Kusasa iyajika usu-right. Idlaliwe-ke ipolitiki kuyena yadala but you'll never take italent lakhe. Ipolitiki iphila kuye. Ifana nayo Kethelezi noma ungamngcolisa wenzeni yabona lento yini ngiyakuyithatha ngeke uyithathe umuntu ofika kumina ehluphekile ngizofike ngimsize mina so noma ungazingcolisa igama lami uKethelezi nje ukhoze i-parallel structure I will never cause i-parallel structure kwi-MK ngoba lento ngathembisa ubaba ngathi baba mangisaphila i-MK izophila. Eyisukayo wadini mina sengiyavolontiya ngimise yonke ngizoyithulisa umsindo wonke uzothula ngiyaqeda nya ngaphambi kokuthi kuliwe nabantu asilwe akithi umuntu oweza ezofuna i-2/3 majority efuna lento ayifunayo uzoba discipline. I understand igama elithi comrade. Maka comrade you need to be disciplined. Uvala umlomo wakho. Action speaks louder than words.